Sanibonani nonke babukeli nabalandeli bamunye Zayoni. Sizoyoshutha la namhlanje i-content yethu Munye Zayoni. Angihambi ke ngedwa, ngihamba nobaba uArchbishop Mtungwa. Igama lami mina nguSithenjwa wakacele ukuhlala ngihlala eAdams. Kodwa ngokuzalwa ngwaseMbombolo la ngisuka khona. Ngizocela ke baba usibingelela baba Mtungwa. Ngiyabingelela nonke obingelelayo uBishop Khumalo endaweni yase Adams kodwa ngokuzalwa ngisemandeni la ngizalelwa khona la ngisuka khona. Okay, siyabonga kakhulu baba. Baba Archbishop uMtungwa. Yes. Umtungwa uKhumalo ngithi baba. Yebo ngoKhumalo. Okay, right. Baba akukho ngisikizele kuwena sizokwazi nje ngawe message wabantu abawuzayoni sihlanganisa uzayoni kahle kahle. Njengamabandla kunamabandla amakhulu awaziwayo khona amabandla amancane angaziwa. Ukuthi kunamabandla amadala angaphambili yabo akade kodwa ekhona manje udumo lawo alikho izingasekhona kulama balokhuza amabandla asedume ngayo manje. Yes. Ya ngisacela nje usichazele kancane ukuthi njoba kuthiwa ubaba uMtungwa uBishop uMtungwa uvelaphi usukaphi ngokuzalwa uzalelaphi ubani wakabani. Yebo. Okokuqala nje mina ngizalelwa eMandeni nguBishop ngwakaKhumalo ngizalwa kanti futhi uyena uKhumalo omphathi walo ibandla kuyena uArchbishop mina ngaphandle. So njengomntwana ngize Adams ngizohlala kwafike kuba nomsebenzi ke webandla kwaba nebranch. Yes. Okay. Ngokuzalwa uzalelwa khona eMandeni. Ngizalelwa khona eMandeni. Ukhule khona eMandeni. Khulele khona eMandeni. Wafunda kuziphi ikole ngale koMandeni noma ufike wafundela khona la? Hayi ngifike ngomsebenzi la ngifunde khona eMandeni. Isikole nje sengibhekile high school yami kwaba iChina high school. iChina high school yes primary biseduze wasekhaya igama lenkosi yakhona Mathonsi la ngafunda khona primary school yakhona. Okay hayi baba siyakuzwa. Siyakuthola ke baba la njengo Archbishop. Yebo. uBishop uArchbishop kuliphi ibandla? iHoly White ibandla. Holy White. Kodwa iZayoni. Holy White in Zion. Yes in Zion. iHoly White njengobishop baba ibandla lasekhaya noma ibandla lakho noma ibandla olificele likhonza waswafika wakhonza? Ngiyayithanda kakhulu le bengumfundisi ngisekhaya ebranchini esigodlweni eMandeni. Ngafikelwa ukuthi kufanele ngibe seThekwini ngokomsebenzi. Mangifika ngokweseThekwini ngasebenza ngawumuntu nje phaqa. Besuka eThekwini ngiyokhonzisa eMandeni njengomfundisi ophethe abafundisi. Kwajika ke manje kwase kufune ukuthi akube nebranch eAdams kodwa yakhona eHoly White ereporter khona eHoly White esigodlweni saseMandeni. Ngenye indlela umsebenzi ongaphansi kwa eHoly White angiphumile. Angiyanga ngongena komunye uArchbishop noma komunye umfundisi. Ngibe umfundisi ngavula ibranch eHoly White ngase ngihambisa umsebenzi futhi khona eHoly White eMandeni esigodlweni ngaphansi kwamkhulu okuArchbishop. Okay. Sifuna ukuthola ke la nawe ebandleni leHoly White. Ukuthi wena uzalelwe khona ukhule khona noma mhlambe njengokuthi mhlambe nami ngizofika nginikele ebandleni lakho bese ngisengizote eHoly White lapho ufika isuka ngigcoba sekumfundisi. Ibandla osuke nalo ekhaya noma ibandla esungula ukhona noma kanjani? Ngiyayithanda Sithenjwa leyo kakhulu. Ebandleni ngizalwe khona uma no baba bekhonza kanti nogogo futhi nomkhulu bekade kuugogo nomkhulu bebe iAsh yasuka kubona yeza kubaba nomama ongizalayo wayebona ama-Ash ugogo nomkhulu waseba ama-found yaqhubeka ke manje wahamba kumkhulu nakuze emhlabeni kwasala umkhulu wayi Archbishop kwase kuphoqayo mina mase ngivulele umsebenzi ngase ngisuswe ebufundiseni nathiwa usesebenzile amandla lawo asimbekeke bishopini kodwa angiphumanga nomsebenzi ngokuthi ngize eThekwini ngithatha umsebenzi ngawubuyisela esigodlweni. Shuthi kahle kahle ibandla lasekhaya. Shuthi kahle kahle ibandla lasekhaya. Ibandla lasekhaya baba. Njoba somfundisi manje ibandla liqala ngamuphi unyaka noma liqale nini noma selisebenze lihamba lafika? Lifona kulawa amadala Sithenjwa njengoba ubeka because
mabesho nami ngiyafika ngikakhulu ngalondlela kodwa ngo1949 ibandla belikhona 1956 ibandla belikhona futhi ibandla elidala thina sesizukulwane sesalo ibandla lidala ibandla yes okay manje njengoba sekuthiwa uArchie mhlambe uqalile ebushumayeleni noma uqalile ebufundisini noma ujombile wabe yiArchie uhambe kusiphi isigaba ngazi ngifuna ukwazi yabo ukushuthi ngoba nakho lasekhaya sithenjwa yafuna ngiyichaze no akusebenzanga kakhulu ukuthi ngobe lasekhaya abantu bayabuka banamehlo into eyenzekile ubaba beyosengumfundisi ngaleso sikhathi asincengwanga ubaba ukuthi besebandleni kodwa uyena obeyiasha ngaleso sikhathi umkhulu umbonambi yes thina besithanda ibhola kakhulu sinomfowethu sina bishop eMandeni so wayesesibamba wathi umfowethu uzohlomisa ikhali mina ngizoba unobhala wayesethi ngizokhetha ke phakathi kwalento enginika yona nebhola kwayiyona ndlela yokusuzeka ukuthi engathi inansi indlela esohamba kuyo kufanele kwaphela ubaba useshile yabona ngaba khona kunobhala ngisemncane kwahloma ikhali ngamshuma ngamvangeli ngazoba umfundisi njengoba sengisebishopeni but onke ama duties lama position angemuva ngiyawazi ngiwatholile ngahlala futhi flat-footed kwaze kwashaya isikhathi ukuthi siyabona ukuthi usengamvuthela ukuba ubishop washuthi njengoba kuthiwa manje asithi igijima legcezi singadlala ibhola ngempela kube manzi phansi kungaba manzi phansi baye ngaba manzi phansi kungaba manzi phansi no kulungile baba uma ke usuyibishop yes ubuthatha nini ubishop baba ubishop ngibuthola ngo2023 yes ibranch la eAdams ivuke ngo2021 so njengamanje ibranch no25 years yaseThekwini so base bebuka ukuthi ngoba nanku umsebenzi aseyaphuma amatekisi amabili nezimoto base benginikeza ukuthi asimnikeke ubishop kodwa kubanga ukuthi ngiyanikwa nje kube umsebenzi osuke la bengekho khona lutho nami futhi ebengawuthandi engangawufuna beke kumnandi mangikhonza esigodlweni ekhaya eMandeni kodwa ngobude bendlela kushuthi nabantu abangiphethe base bebuka ukuthi awube khona umsebenzi okay baba uMtunga Archbishop weHoly White yes ngiyongomfundisi unomndeni umndeni wakho umndeni wakho omkhulu kangakanani noma siyazi uma ukhona sazi izingane onazo zingazi kanjani yes njengomuntu nawe uthi ukhuliswe ubaba kufana enkonzweni yes nginomndeni mkhulu especially bafowethu nodadewethu sibaningi bese siba nabantwana nje abaningi kumina umntwana nginaye uyedwa but lento abantu abadala bekuba nenkinga endleleni zabamba isikhareji amaningi yes but ke umfana nje uyaphila yes njoba unomfana umncane noma shuthi niba u3 kahle kahle 3 yes njengomuntu okhonzisayo Archbishop isupport kubona uyithola kangakanani njengabantu ukuthi wena umfundisi menguthi ngiyakhonzisa manje bayakuzwa lokho noma mhlawumbe babe nenkinga ukuthi hey ngeke babu wena osontayo kumfana wakho omzalayo noma basupportive kangakanani ekuthenini wezumsebenzi webandla ngizobeka Sithembe ngiyawuthanda lo mbuzo muhle kakhulu bengingazi ukuthi uzobuza kodwa kukhona ukuthi unikezwe umndeni ukusupporta ngalendlela ukuthi nawe ugcina ushawa uvalo saba nokunderstand ziningi izinto ezenzakala enkonzweni kukhona ukuthi uthola ukuthi kuzokwenziwa ilathi lasemsamo kufuneka kuphekwe kufuneka kube njani kodwa umama is the one ongeseke kakhulu nje makufanele umsebenzi webandla nali ibandla liyazi usinikela ngalendlela yes umfana wami mncane kodwa makuthiwa samba la ulayini hayi abanye abafana beza ngemuva baze bembiza ngenkosi yebandla uyawenza uyayithanda into kaNkulunkulu shuthi nje ukuthi ngimncane umfana wakho shuthi lento vele wathi ukuthi iqala lapha komkhulu shuthi nje uma wethiwa baba uNkulunkulu uyakususa phambi kwamehlo omndeni wakho khona indoda oyithemba ukuthi ngaqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu khona indoda engithembele ukuthi ngasenomsebenzi kaNkulunkulu ukuthi mayifica abangangayo phambili fike bashaya amakhanda futhi usho kanje hayi sithi sila sibe sisho ukuthi siyaya phambili sofuthi sibashaya amakhanda ifike excel kuze izinikelelo ufaka u50 rand 100 rand ethiwa hayi umfana kaBishop uyasebenza khona emincane njalo hayi azibesibele sivele sihlale kuyona le ndaba baba kodwa ke njengomuntu osekhulile enkonzweni osehamba ibanga elide yes uma ngingabuza ukuthi ukukholwa yini ukukholwa ngiyawuthanda lo mbuzo ukukholwa yes ngiyakholwa nje but yini ukukholwa uyathula ke manje Sithembe ukukholwa ukunderstanda
ukuthi uNkulunkulu khona simbona ngemisebenzi uma ngabe ungakholwa ziningi izinto ezimbi ezikunqobayo nezikwehlelayo but ukukholwa uma ngabe ukholwa okokuqala nje ukholwa spiritual into ongayiboni ukholwa umoya ithemba kufanele lingapheli kufanele bekhona uhlale uthembile so ngenye indlela masingakhuluma ngokukholwa uma ngabe umuntu kaNkulunkulu kunala khona ukuthi noma ngabe beniphila nifunda niseklasini nabanye wena you are secured kunamuntu okuvikelile uyabona noma ngabe kuthiwa uyahlangana nozakho ubufunda naye ushayeke kanjani usaba ngisho kumbheka kodwa wena ngokholo uyubona ngalukhazimula nje ngaso sonke isikhathi ukholwa lokho ngiyakuzwa baba ekukholweni kuningi kuhlukahlukene kodwa sengikuzwile uma singabuye sithi singakholwa manje khona lento engiconfuseayo la kunabantu abathatha enye into ngenye indlela benze ngenye angifuni ukugxeka abantu futhi angifuni ukugxeka abantu yabo sithi shutha nje uzawoni munye ukuze nomunye uthatha isinqumo sokuthi uyisayoni noma okade eyisayoni noma usazoba isayoni azi ukuthi uyisifaka yini mangabe sikhuluma ngensindiso baba sikhuluma ngani sikhuluma ngento enhle kakhulu sikhuluma ngento futhi iyini kahle insindiso ngiyayithanda umbuzo omuhle insindiso uma usuvume ngomlomo wakho spiritual ukuthi uJesu uyinkosi kunezinto esizishintshile lezo zinto ezishintshile ususindisiwe uyangizwa sithele ngiyakuzwa not ukusindiswa ukuqoka sikubeka eceleni lokho it's not ukusindiswa into ethile ozothi nansi inkulu kodwa ngaphakathi enhlizweni yakho ukwazana noKristu usindisiwe kunezinto ke ezifayo uma ususindisiwe engafanele uthi usindisiwe mina njengoba ngisayoni ngisindisiwe egameni lika Jesu noma nami ngiyiRoma ngisindisiwe usindisiwe nawe egameni lika Jesu noma kuthiwa ngiyiLuthela ngisindisiwe usindisiwe okay ngalo ndlela leyo uma nje umntwana kaNkuluNkulu wavuma ngomlomo wakho ukuthi uyamvuma uJesu Kristu it's whereby usindiswa khona ngoba ngingasho ukuthi ngisindisiwe ngokuqoqa kodwa makulandela uthola ukuthi akutholakala okay ngiyakuzwa ngeke ngibuze ibandla leHoly lithe ibandla leHoly White uArchbishop kulona ibandla leHoly White libandla likanjani ngoba phela kuthiwa khona kune uzwani Blackstone Ministries kune namabandla nje yabo libandla lisebenza kanjani likamoya noma libandla nje lokuthi lize White bani liyakhonza nje abantu abanomoya bakwazi ukusondela kulona noma kanjani yabo ngicela usichazele lapho ukuthi njengokuthi bekuthiwa manje kumuntu nje onomoya onesithunzi angikwazi ukusondela ebandleni leHoly White on niyabamukela abantu abanjengalapho ngizoqala nje liphelele masithi Holy White is just a abbreviation yegama the new Holy White Catholic Jerusalem Church in Zion living ministry so ifuthi elincane living ministry kodwa elikhulu Holy White sengiyahambisa ke thina siyamvumela umuntu kamoya abantu abanabantu abadala enkonzweni siyabavumela because inkonzo yethu vele inkonzo yabantu abadala at the same time asibacwasi laba basha siyasihamba isigeko siyahamba ulayini siyasihamba isikhalanga at the same time futhi senzela nabo ukuthi beaccommodate ngenye indlela u1 no2 thina sohlanganisile asisebenzisi kuphela ukuthi awu profit cha siyawudlula umoya njengezayona ngoba umuntu ozongena efa egula fanele thina sayona simphilise ngenye indlela mina njengoba ngila uqhume isithunywa ngase ngizosebenza ngabantu abadala emsamo kwase kujika phecelezi bona abantu abadala basebefuna ibandla lavuka kanjalo ke elase Adams elibranch okay njenge Archbishop ke baba umntungwa in 5 years or 6 years uzibona ukuphi kufanele ngiyawuthanda umbuzo sithanda kufanele sibe sisebenze kakhulu njengobishop kufanele ngibe ngisebenze kakhulu because mangiphuma njengamanje indlela engiphuma ngayo kodwa ngifuna ukuthi ngibe sengidablishile noma sengitriplishile ngokwabanye holingi nabo bengibatshela ngonyaka odlula ukuthi we have to work hard ngoba ibandla kufanele lisabalale ibranch eseyintsha safanele sisabalise kakhulu okay mkhulu njengebandla leHoly oliholayo ithini ivision yakho ngebandla nje njengasinebandla manje osakhonzisa noma ibandla sifuna ukulibona yabo libeka sesizwile yakho uyibona ukuphi 5 years base sithi ibandla the whole ibandla nje ulibona ithini ivision yakho yami vision kufanele libe likhulu kakhulu sithenjwa ngendlela yokuthi uzofana ibranch yaseThekwini yaseAdams bengifisa ukuthi ifane
nomama noma efana nesikhukhukazi esizochamisela amachwana azoba maningi Yes. ukuze kwande lo msebenzi bona abaseThekwini abangifice nginawo fanele kube yibona njengabaseThekwini abazoyiplanta ke lento ukuthi iHoly White ikhule ngalendlela okufanele ikhule ngayo. Ngiyamthemba uNkulunkulu ngoba nakhona umsebenzi indlela okuyona njengamanje usumkhulu mangikhuluma ngo5 years ukuthi siyaphuma ngeemoto ezo6 mabe siye ebandleni. Yes. Nakubona base emandeni namanye amabranch oGinga eNdlovu uMaphumulo bayamangala ukuthi kanjani because umholi uphuma yedwa nje nomama uma ngabe sekunomsebenzi omngaka. Ilapho ke sithende sibona khona amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu khona kokungekho udala into ekhona. Okay, ongekho udante khona la ungenawo amanzi khona wenza kube namanzi. Yes, umthombo uyavuka uvuke kunedwala kodwa kuvuka umthombo ngegama lakhe uJesu. Okay, hayi ngiyakuzwa baba. Ibandla leHoly silibona liphethwe emandeni kahle. Liphethwe emandeni kahle kahle. Abaholi Yes. no Archbishop nama founder. Khona kwakusho wathi ibandla lireporta kwena. Then wena musudlulisa umsebenzi. Bese ngidlulisa umsebenzi kwabakhulu kunjalo. Okay. Ibandla linababhentsha amangani. Ibandla uyakwazi amaZayoni kuba ngizothini kunesifo sisodwa sokubanga izinto ezifana nezikhulu kuxatshwa novuthuka umsebenzi ukuba nini kuthiwa bengingabi njalo ebandleni ngabe likude kakhulu. So kodwa ke phela basekholweni ngeke sisho sisithini ya njengamanje ama branch angicabanga ukuthi akhona ngobude bendlela ngicabanga ukuthi around 10 akhona kodwa bemaningi kakhulu kodwa we still trying ukuthi isibuyele esimeni sakhona. Okay, alright baba. Manje ke siyesasho ukuthi masifika la munye Zayoni. Yalezo mhlawumbe yezo munye Zayoni. Yes. Njengoke sithi thina ke manje uZayoni munye. Mawucabanga njengomholi ohola ibandla laseZayoni. Yini esingayenza mhlambe noma yini ongayisho kubantu abalalele ishow yethu ukuthi uZayoni uhlala ngani noma uhlangana ubuye ube munye uZayoni. Noma yini esikasebenzela phezulu kwani noma ungayisho noma uyifisayo ukuthi ugcine ubone uZayoni umunye. Ngiyayithanda lesithando kakhulu. Ave kumnandi ukubona abazalwane bakaNkulunkulu behlangene. Nathi njengeZayoni ngendlela esibaningi ngayo ukube kuthiwa siyibandla elilodwa noma ngokuqoka siyinto eyodwa. Kodwa nje engingakusho ukuze sikwazi ukuthi ibuyele emuva obumbanweni njengoba uyibeka nje ukuthi singabukelani phansi. SiyamaZayoni. Ngoba iqala esekuthenini lo ucula kakhulu lo unikela kakhulu kodwa asingabukelani phansi nongenawo amandla asimthathe simsondeze eduze nongenakho okukhulu kodwa simthathe sisondeze eduze sihlangane mina umuntu oyisayoni uyafana nomuntu okaKhumalo ngendlela ngimthanda ngayo isayoni noma ngabe ngihlangana sana uyafana nomuntu waseHoly umuntu wase-blood iblood nje kaNkulunkulu ngiyamthanda umuntu kaNkulunkulu. Uma ucabanga baba Archbishop mhlawumbe nomuntu osihambile kakhulu ekholweni lento ukuthi uZayoni ube namabandla ahlukahlukene inendlela zokukhonza ezihlukahlukene kubangwa yini? Kubanga ngokuthi kubanga isikhundla ngizolibeka nje kubanga isikhundla ngawubishop njoba ngubishop khona ovele automatically afune nabo bishop. Yes. Uthola ukuthi kungangizwa kabi sithena ngizolibeka iqiniso. Umholi akabekwa umholi uyazalwa. Ngiyayithanda le ngikhumbula umfoka mthetho amayehlabelela uthi ukuba umholi usithatheli. Kodwa kwenza njani kuhlangana izulu. Yes. Uyakuleyo uNkulunkulu uthi ukuba umholi awusithatha ngeke ngithi mina mengifike ebandleni lakho manje ungifundisa into ezisemsebo sengaliphathi bani. Kunjalo. Uthi uZayoni iyona into ebulala uZayoni. Iyona into ebulala uZayoni kakhulu ukuthi kwanetafula nesihlalo ngicabanga ukuthi fanele kuhlale mina fanele ngamketula usibani bani. Kanti mangathiwa kuphela lokho nje sazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uma ngabe ngiphathisiwe ngizelwe nakho ukuhola kuzofika ngesikhathi. Ngimbekezelelo sephambili thina into esibulalayo njengamaZayoni siyaphuma siyaqembuka sishintsha amajazi ilento esibulala mangase sisitope ukuba amaZayoni ukuthi nakho bengikhonze Holy White kwaKhumalo sengibuka manje ukuthi uKhumalo uyenyuka uyoba Archbishop sengiyaphuma sengiyozakhela akonakele bese sizoshaya isikhathi esiright hayi ukuthi sisheshe sithathele izinto ngoba yonke into inesikhathi sayo. Ngoba yonke into inesikhathi. Okay baba. Ke ngithi manje nakho manje uyangibika lo mbuzo sengibabuze kakhulu abantu ngoba nami uyangihlukumeza ngifuna ukulapheka kuona ngoba ngifuna ubuye uZayoni wethu wakudala lo sasolwa ngawo. Yes, obaba abadala nababa abangaphambili lo ukuthi mangabe ngikubiza mina enkonzweni ngishadisa noma nginenkonzo mhlawumbe ngibula ekwetshe ngikubiza mhla ka21 njengomhla ka21 sicela ungiba bese enkonzweni
ngo-10 noma ile session kuba u-12 wena mase ufika ngo-8 ekseni uyibuka into enjani le ufike nge-8 ekseni ngesonto emini nje sekusile uyibuka kuyinto enjani kumthelelo omuhle noma umthelelo omubi ngoba iy'nkonzo ey'ningi sezasihlupha ngalokho uyibiza inkonzo namhlanje uthothi kade ihlanganile ihlangana khona kodwa ngoba ikafika ihlapha ibandla lemvuselelo noma likafika ibandla lemighty noma mhlawumbe likafika ibandla le-Holy White lithi hhayi alikaphumi nalo siyilungisa kanjani into kanjengale noma uyibona kuyinto enjani umthelelo omuhle noma umthelelo onjani Ngisakavikela umchelo wesidwaba kubi kithina njengabaholi iyona into kufanele siyinqande kakhulu ngoba esisukulwaneni sizokwazi isizukulwane ukuthi iyona into enhle le umthetho uthi uma ngabe inkonzo ngithe ngiyakumema ingena ngo-10 ngo-10 o'clock noma ngo-9 ibusukhona because umenywe nini umenywe ngo-10 mawususuka-ke manje uzoqhamuka ekuseni ngo-4 amakwaya-ke lawa avukile la eZayoni okusuka kade kusapractice-wa kusaqoqwana kusahlakanithwa masifuna singene funeka kubonakale kahle lokho kungena lokho kuzokwenza abanye beyibukele phansi because vele bazobe becula kakhulu bona ngoba kade behlanganisa ubusuku bonke kodwa umzalwane-ke manje wenza umcimbi mhlawumbe uhlaba inkomo nani ufike bacula lo mculo baqeda sekuyadliwa lo muntu olunye usuku eza ngalo ayi mina nje ngiyadecline akuwona umqondo omubi ikhona ukudidisa abazalwane abaningi ngoba sebekholwa ukuthi masifike sacula sanikela imali enkulu kunawo wonke sacula kahle kakhulu sekuzobukwa thina-ke manje siyaqeda sesikhanda udumo ngizobuyela nje kuwena baba ngiyacela kakhulu emabandleni enza lowo mkhuba ake siwuzame ukuwulungisa kodwa ke kulunge manje ngizocela sizame ukuwulungisa siwulungise ngenye indlela khona kuzobuya le nto ethi Zion wethu kulungile baba siqhubeka nje phambili ukhonzise lapha indli khona engale ngemuva ngiyawuthanda lo mbuzo I'm still busy khona umbuzo obowubuza ukuthi sikhulisa kanjani senza kanjani ngiyibone kuphi for 5 years coming kufanele ngomthetho ngibe nendlu yasebranchini so ziningi izinto umuntu kade wakhe indlu noma uvusa umuzi noma kade ushado sokubhekene nazo kodwa nginakho ukuthi njengobishop ufuna ngithola indawo enhle engizoyifaka ugandaganda ngiyifake indlu yesonto ezobhalwa nje ukuthi Holy White ikhonze normally okay ukhonzisela ekhaya ngikhonzisela ekhaya okay alright kulungile baba siyakuzwa njengoke sesizovala nje baba iliphi izongasipha lona wonke khona noma iliphi izongasipha lona nje ngiyathanda naba abantu bayasibukela lapha emakhaya bayakubona ukuthi ubaba uMntungwa uArchbishop weHoly White uthini kubani abantu babalandeli noma ababathandi bamunye Zion over to you baba ngithi mina okokuqala uNkulunkulu uthanda ilizwe wazwanikela ngendodana yakhe asithandaneni siyamaZayoni singahlulwa abanye abazalwane ngokuthandana size sikubuke ukuthi kuyinto enkulu noma kuyinto elephe esheya kuthukela kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi asithandaneni futhi umsebenzi kaNkulunkulu asingawubulali umthetho waseZayoni awungapheli ngoba noma ngathi umholi usala yedwa mangabe emisa umthetho ngoba mabandla amaningi abulawe ukuthi ngoba nakusoku 2025 2026 sekufuneka kukhonzwe ngesi 2026 of which kuyakubulala lokho ukukholwa ngoba kunabantu abadala balele ebebeyithanda inkonzo kodwa thola ukuthi balalela iqiniso ngempela emathuleni umthetho bebenawo ngoba lokho okokuthi ngoba ngifuna ibandla ukuthi landele bamabhasi awu2 noma awu3 sekufuneka kwenziwe noma yini ayi angikuthandi ileyo nje ngicizela ukuthi okokuqala sithandane okwesibili sibumbane njengoba nje ngihlangana nawe esithenjwa sikhuluma ngobumbane sibumbane siyamaKristu ngoba egcineni kosuku umunye umoya munye uNkulunkulu munye umzimba munye nje umuntu esemkhonzayo noma ngahlukana abajoyini abe inhlobo kodwa munye umuntu esemkhonzayo isayoni singaze sifike lo moya ukuthi sibulale esingisayoni umuntu kanjani umfana ngenxa yokuthi siyakhonza ngiyakuzwa baba siyabonga kakhulu baba ukuthi usihambela sikhambele ukuba khona kwakho nje kuyasithokozisa kakhulu nokukhuluma nawe kunabantu ke abangakwazi ukusondela eduze zakho abafisayo ukusondela eduze kwakho abatholi bengazi ukuthi uthothi umuntu uyamkhonzisa lesontweni yes kodwa ufuna ukuthi lapha akwazi kangcono noma lapha ni communicate like izinto zesonto noma mhlawumbe ngokusebenza kwakho utholakala kanjani ngiyayithanda leyo indlela engitholakala ngayo ngitholakala kwinambeni yami 072 okay 072 878 2784 uzoyiphinda futhi 072 878 2784
27 84 84 i-call le bese kuzoba ika WhatsApp Yes. number it's 073 073 54 54 70 70 459 459 usipidele baba 073 073 54 54 70 70 459 459 babukeli bamunyeza wona sanithanda sicela satholakala ku Facebook satholakala ku TikTok satholakala ku YouTube ipage lithi Munyeza Yoni mawufuna ukusithinta noma ufuna sikhambele noma ufuna ukusik-invite endaweni sesithumela kuyona 079 391 2821 079 391 2821 WhatsApp and call subscribe lapho sanithanda sisendleleni ikhona into ezayo siyabonga kakhulu nisilandele njani inkosi ethu Thulimosi uzophatha amen amen